Magnificent. Sawona sisi. Njani? Ngiyaphila. Angicela ukuthi sisi uba igama lakhe. Uthando. Thando, yes. Isho isima sakho sangichaza zidala. Kahle kahle iyona into engisuse lapha bengithi nami ngisajima ngisanda kufika lana. So vele ujwayele ukuthi ujima lana. Awunobe sohlala lapha emthunzini. Osudlule kancane. Ungitshela uba igama lakho. Ngiyathanda. Thando, nami igama lami uBandile. Ngiyajabula ukukwazi Bandile. Uphinde uhleke futhi usachaza. So vele uhlala kephi? Ngihlala ngala emhlanje. Mhlanga. Awu mina xa ngihlala eBhima, ngabuya seduze kanjani? Uzobhizi ngani namuhla ntambama? Ayikho into engibhizi. Awu. Wapha ngisacela ukubona namuhla. Okay. Like lapho sobungekho busy so Okay, manje ngithola kanjani? What's number yakho? Ungayiseva ngendlela yakho. Akulele seba ngodala uma kusasa. Ngikufonela. Sizoba ngayo. Okay, so ngibona ntambama ngihage so ngiqhubeka nendlela yami ngijabule. Alright. Magnificent. Hayi bo, hey Wandile. Yini manje ubusimane kanje kwenzakalani? Hlala phansi. Yini ndoda? Yazi uhambela uthethile ekuseni manje ubuye simale yini manje? Amazo Senorita, African Beauty, Dark Ocean, hayi ngiyakutshela bafu. Hayi inhle ingane yabantu boy. Mina wangitshela into eqondile. Kahle kahle ukhuluma ngani? Ishaya ngesinye ismile. Ha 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 ismile salapha. Shine bright like a diamond. Hayi. Mangikhuluma nayo le ngane le ayi siyaxoxa. Gcina sengiyeza nenamba yayo cabanga. Hawu. Ntambama nje kumele ngithi shi, kumele ngithi ukushiya kancane shawa umoya. Oh ya yakuzwa-ke we-Jay-Z usuzokuyeke kuba uBatista la endlini lokhu uhleli la unesigora lesi usisabisa-ke la endlini sizokuphumeke nawe ushawa umoya-ke manje. Mina ngitshela ubaba usunentombi-ke manje wena. Bafo, ungayixaki nje umtshele lo muntu ukuthi mina senginentombi. Uyazi lo muntu akasithandi. Uthanda le ngane yakhe le mpofu ezenza umlungu la manje thina usuyixakelani. Ungasho uphinde yazi banginyanyisile. Baphi vele bona ungavele sihleba. Bahambile baya edrobheni. Ungayixaki nje kodwa bafo ungalingi. Sigaxa phela sendaba. Nkosana. Ngihlalele omunye uguy yabo ngoba ngiyojima lapha. Ethi la guy loya. Hey, Mfethu, like mfethu, angazi mfethu ngimchaza kanjani mfethu, nale thing yabo mfethu, leyo nto nje leyo mfethu ehehayo ngayo mfethu, eyi. Mana-ke mnganami, unayo imoto, unayo imali? Hayi lutho nje, makanayo imali bo, sawumjitha nje, umjitha nje bo, usayihlanganisela ngempilo yakhe mfethu. Hayi, nayo imali yibona nje, uyaphila nje, uphila, siyaphila sonke, kodwa mfethu, eyi. Kani umjitha nje kuphela? Mngani, mina ngifana nina mfethu bo, hambe nawo wonke abafana bey'moto, abanemali, abanemizi, abanani nani yabo mfethu. Mina kimi ku-right namjitha. Ena-ke chomi, uhlanganaphi nosinalani noba nabangakanani abantu? Uyazi into esuke ngiyifuna kubona? Uyayazi, awuyazi? Nawe ngithola indoda endala ezokusaphotha kahle, ikunika imali, kungalokhu landana ney'ngane ey'ncane la. Mfethu, mina nginendaba mfethu nokuthi uthini mfethu bo, sala mfethu namadoda akho amadala. Hamba leyolandela iy'ngane ey'ncane, hamba. Hayi bo, sinjela. Hayi baf, baf, hayi, hayi baf, hayi. Mana bafo, olafa bangaka. Yabona soxabanayo manje. Hawu. Cha, mani ngithanda ngempela lengane le. Baf, angikaze ngajabula nje empilweni yami boy. Hayi. Mani bafo, ukhethile, khethile. Umshado lona bafo, umshado. Umshado lo. Umshado. Ooh, my two handsome brothers. My sister, unjani? Ngimuhle, wena? I'm handsome and you sexy. Hey. Bandile, waxela kanje efonini namhlanje, wenze njani? Uyajola phela lo. Bandile ngempela. Bandile ngempela. Seyajola. Uyajola. Ah, ningasho kanjani sengiyajola kodwa ngathi Bandile. sengiphapha. Ukhethile bafo. Ay, sikujabulelayo kodwa, nothing much. Sanibonani. Yebo baba. Bandile noSipheke, kwenze njani? Indaba, qhamuka ubaba nje nasukuma indaba. Ikuphi inhlonipho? Boy. Webafana. Hlani phansi. Bandile noSipheke, anihlale phansi. Kwenze njani? Qhamuka ubaba nasukuma nje, ikuphi inhlonipho? Hey, anihlale phansi. Uyambona ubaba lo la. Hawu, mina ngimboni. Anihlale phansi. Angifuni njalo ukukhuluma kaningi, Bandile. Hawu sha. Botho sinenkinga manje. Yini lo siphaphele nje? Futhi sijwayela kabi. Ubona thina bona abantu abakukuma ngibathi manje ngikhala ngempande kanjani. Yazi khona amashonisa sengimphethe phela bo ngale kanjani ublind kanjani futhi igcina mshaye phela la 3% cabanga discount bafethu, yazi ngenyanga. Nina mawuthi kanjani nishaya ngemali, khulumani nami, nothi ukhuluma naye. Tena nazi ngitholakala.